Lingenze njani igumgedlela ngaphandle kokukhetha inkosi enkulu uphombela isitimela samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakathi? Amen. Yibo phela ubuqili balo ingisi. Umthakathi lona wayibonile phela yena uShaka kasenza ngakhona. Nakhu phela ebaqamba igama ethi ngabelumbi. Amaqili uqobo lwawo nawo-ke amabhunu lawa ayebiza amangisi phela ngezilwanyana. Ngenxa yazo izenzo zawo phela amangisi lawa angamaqili awavumi futhi ukuhluleka. Uma wehlulile ayahamba ayokhanda elinye iqhinga ayopika amanye amazwe omhlaba ukuthi uzohlaselwa, akhiphe izimali ezishisiwe ukuze athenge amanye amazwe ahlasele wena kanye nabo bonke abantu bakini, bebathenge ngemali ukuze laba bantu bakujikele. Njengoba igumgedlela like lawabala amazwe apikwa ngamangisi ngalesiya sikhathi kuliwa empini yaseSan Juan, Canada, America, Australia, Spain, Austria, New Zealand, India, Portugal, Greece. Kwakuyiwo wonke amazwe ayipikwe yiyo iBritain ukuba izolekelela empini yaseSan Juan, kodwa uZulu wawashaya kunjalo, wawaginqa wabheka phezulu. Nakho phela sebeze benqoba ngaso isibhamu lesi satholakala khona e-America, i-Kentucky gun. Umshini oyishintshayo owawushaya 250 rounds per minute. Nakuzo izimpi zamabhunu kwakusenzeka okufanayo, bepikile phela abelungu bepika wona amanye amazwe ukuba azobalekelela kuwo amabhunu. Kodwa amabhunu akhombisa ubuqhawe obukhulu ngoba phela nawo ayizenzela kuwo amangisi lawo ewashayile. Njengoba kwazi kwaba khona ukuthula phela nakho sebenikezwe ilungelo lokuziphatha. Kanti kwakuwukuthula kwesikhashana okwasukela ngawo u-1882. Kodwa kwathi makufika u-1884 kwaqala kwatholakala ukuthi endaweni yakhona eTransvaal kukhona ukunuka santungwantungwana eplazini elithile okwakuthiwa iLanglaagte endaweni yaseWitwatersrand. Lokhu kunuka kwenzeka ngawo 1886 phela kwakuyilo igolide litholakala kulo leli plazi lalo elinye lamabhunu eLanglaagte. Athi amabhunu esababaza leyo nhlanhla enkulu yokuthi asezitholele phela lona igolide, kwaqhuma futhi enye inhlanhla endaweni yaseKimberley lapho phela kwatholakala khona idayimani. Lokho kwawajabulisa kakhulu phela amabhunu ngoba kwakuwumcebo omkhulu kakhulu lowo. Aqala ukwenza izinhlelo zokuthi asebenze ukukhishwa kwaleli dayimane kanye nalo phela igolide ukuze ahwebe ngalo azikhandele inzuzo. Ilapho kwaqala khona ukufika kwazo phela izizwe ezimnyama zizosebenza zisebenzele wona amabhunu kuzo lezi mayini. Ngaleso sikhathi amabhunu ebhizi ehweba phela ngalo leli golide nedayimane. Ilapho kwaqala khona ukusuka umona nakwamanye amazwe, ikakhulukazi yona iBritain lena, ngoba phela yayilithanda kakhulu lona igolide. Ngalesi sikhathi onke amazwe omhlaba efika eza kuyo indawo yaseTransvaal efuna phela ukuzohweba ngalo igolide. Nazo zonke izinkampani ezazifika lapha zizosebenza kuyo imayini ezazisuka kuwo lamazwe asentshonalanga ekade liwabala igumgedlela. Ilapho yasukuma khona iBritish colony. Yaqala-ke manje yenza ubuqili bayo baleya ncwadi phela bekade inikeze wona amabhunu yokuthi noma nizibusa kodwa okungaphansi komhlabathi phela kungokwethu, nina ningababusi benhlabathi engaphezulu. Undunankulu wakhona phela eCape Colony uCecil Rhodes, uyena waxhuma wahlala naye funa phela ukuzikhandela igama kuyo phela indlovukazi yomhlaba, uQueen waseLondon. Wayiphusha lento yakhe ukuthi avuse wona phela lo mbango owawukade ukhona ekuqaleni wayo iBritain kanye nawo amabhunu ngoba phela esehawukela lezi zokumbiwa phansi ezikhona igolide nalo idayimani. Uyalifuna uCecil Rhodes leli dayimani, ulifunela phela uQueen waseLondon. Ilapho-ke aqala ukungena khona enkingeni amabhunu.
ngoba phela ese siqhwage sasiwu-Cecil Rhodes yiso esasisiqhwage nawo leya ndawo yaseZimbabwe, njengoba yayibizwa ngayo phela iRhodesia, kanti nayo uCecil Rhodes wagcine engcwatshwe kuyo leya ndawo ngoba yayifana phela nawo umuzi wakhe. UCecil Rhodes lona wayeyisiqhwaga futhi ewuye usomabhizinisi wazo phela ezokumbiwa phansi, ingako wayisukumela kakhulu le ndaba yakhona eTransvaal ukuthi uma sekutholakale phala igolide luwumsebenzi wakhe kanye namadayimani. Walwa ngawo wonke amandla ukuthi agcine ahlanganise izinkabi zakhe ezazibizwa ngokuthi ama-Jameson Raids, ezazishaya inhlamvu enenkosi phakathi. UCecil Rhodes lona, njengoba wayenezikhundla ezimbili nje na, ewuhulumeni ephinde futhi ebe nezimayini azidlayo emazweni akhona lapha e-Afrika, wayesebizwa ngelinye igama, wayesebizwa phela ngawo umaziphuthi wegolide namadayimani. Ngoba uma ezwa nje ukuthi kunendawo lapho kutholakala khona lamadayimani noma amagolide, ngokukhulu ukushesha obese efika kuleyo ndawo. UCecil Rhodes wayibone kahle ukuthi iSouth Africa lena izokhula kakhulu ibe sebalazweni umhlaba wonke jikelele ngoba izoceba kakhulu, kodwa amanye amangisi ayengakuboni lokho ngoba uyena uCecil Rhodes owakuphawula lokho ukuthi izokhukhumala ibe inkinga enkulu ezweni lonke jikelele uma isithole wonke lo mcebo, ebese iketula kalula umbuso wase-British Colony, lona obizwa nge-Cape Colony khona lapha eSouth Africa. UCecil Rhodes lo walwa ngawo wonke amandla ukuthi iSouth Africa lena ayicindezelwe, ingawutholi neze neze umcebo. Ingakho wayesevuselela ukuthi ayidliwe ingene ngaphansi kwayo iCape Colony, umbuso wawo amangisi. Iyangithusa-ke le ndaba yakhe uCecil Rhodes ngoba isafana naye uhulumeni okhona lapha eSouth Africa, lona phela ongumuntu omnyama, naye owenza okufanayo, naye onezimayini, naye futhi ophusha iSouth Africa nomnotho wayo eyiphushela kuwo futhi amangisi, ngoba naye ekhuliswe waphinde wafundiswa yiwo futhi amangisi. Yena unguCecil Rhodes omnyama, impela umlando yaziphindaphinda. Khona amabhunu akukho ayekade engakwenza ngoba ayingeke kwazi ukwenza wonke lo msebenzi ewodwa. Kwakumele khona zibe khona izitha zabo ezingabelungu kanye nazo izizwe zabantu abamnyama zakhona lapha eSouth Africa, okwakumele amabhunu asebenzisane nazo lezi zizwe. Futhi phela amabhunu ayinenkinga yokuqala ukuthi ngesikhathi kumbiwa igolide kuqala kujulwa kwase kufunakala nayo phela imishini ethe thuthu, ingakho kwase kuvumeleke zona inkampani zabo phela belungu ukuthi zize zilekelele ngoba ezinye zazo zazifika nayo phela imishini, ngoba phela leli golide laliqale litholakala eduze kakhulu. Kanti futhi okunye kwakuyinkinga yawo amabhunu phela ulwandle, njengoba nje eyodayisa leli golide adinga ulwandle, kanti ulwandle lonke lolu selwadliwa yiwo phela amangisi. Njengoba kuze kube namhlanje ayikho inkosi ephethe ulwandle, ulwandle luphethwe yiwo amangisi. Kuze kuyofika endaweni yakhona eMozambique lapho ulwandle luphethwe khona ngamaPutukezi. Zithelekile izinkampani zabo phela abelungu abasuka emazweni akhona entshonalanga ngokwehlukahlukana kwawo. Ilapho aqala khona-ke manje ukuxwaya amabhunu ukuthi lezi inkampani eziningi kangaka zimenywe ubani esezizomba igolide lapha ezweni lethu esalilwela kanzima ngochitheka igazi, kanti nazo lezi inkampani zazingasalawuleki nje zasezimba igolide sezizimbela ngokwayo. Kodwa iBritain yakuthokozela phela lokho kwakushiwo nguye uCecil Rhodes ngecebo lakhe ayiqhamuka nalo lokuthi angakwazi ukuthi ahlanganise iSouth Africa yonke ibe ngaphansi kwayo iBritain. Yabe isiqoka uJoseph Chamberlain njengonobhala uzolekelelana naye uCecil Rhodes ukuze kuthuthukiswe icebo lokudliwa kwayo-ke iSouth Africa yonke ingene ngaphansi kwayo iBritain. Lokho kwenzeka ngawo unyaka 1895 ngoSepthemba,
futhi iwona nyaka okwasekuqedwe ngawo phela ukwakha kojantshi owawusuka khona eCape Town uya eTransvaal. Uphinde udlule eTransvaal ulibangise khona eMozambique eDelagoa Bay. Liyaguga lapho ikhumkhandlela mthula amafutha umkhofi 20.